uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukubingelela. Ngizaxolisa nje nginomkhuhlane. Ngicela ukubingelela abazalwane bonke ngokuhlukahlukana kwabo. Obingelelayo ubukiwe akagoge endaweni yaseBhulwa ozalwa eMahwaqa. Ngicela nje ukuphakamisa ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngasethe wangenzela khona. Kusho ukuthi bengihamba nje ngizitshela ukuthi hayi ngikholiwe ngenza kahle phambi kwakhe uNkulunkulu. Kodwa kuthe ngo-2022 ngo-August ukhona umfowethu esijwayelene kakhulu naye sixoxa nje kakhulu izinto uSanele. Saxoxa noSanele. Uthe suka kuSanele ngoba nje bengimxoxela ngisho into engiziphuphayo. Hayi angitshela uSanele athi hayi ungibiza ngegama ke khona igama ubaba ngijwayele ukungibiza ngalo athi nguMabukisi. Athe Mabukisi ukhona ubaba engicela ukukuhlanganisa naye ubaba uNsibandi. Ungakwazi ukuthi ukhulume naye ngizokunikeza nje usuku kade kolwami luvele thathwe wena. Kakhulu ke nje ngivele ngijabule anginikeze ngempela lolu suku angixoxele nje kakhulu ngayo ubaba. Hayi ebese ke uSanele kusho ukuthi akhulume naye ubaba ukuthi hayi akusezuyena kodwa isikhaleni sakhe usecela ukufaka mina. Hayi ngempela ke ngihlangane naye ubaba ngo-2022. Hey senzekile izinto bazalwane senzekile. Mina ke nje lapha ya eqhumeni kwagoge mina ngedwa umakoti wakhona lapha ya kwagoge isekhaya lesangoma abazalwane umamezala wami ube isangoma. Sike zakhona ke izimpi ukuthi umakoti afike nevangeli nangazi zakhona izimpi. Kodwa ke uNkulunkulu emkhulu wangithwala kwaze kwaba imanje. Ngizocela nje ukudlulisa ubufakazi bazalwane uNkulunkulu nje asethe wangenzela kona esikhombisa ukukhona bakhe nobukhulu bakhe. Kuthe nje kulonyaka bekunguFebruary eqala nje uFebruary. Sho ukuthi nginosisi ababili bakhona lapha kwagoge. Kuthi lo olamana nobaba afike ezobikela ubhuti wakhe ukuthi ungena emagobongweni kusho ukuthi unamandiki ngokuthi kuzalwa lapha ekhaya kwagoge. Usezocela ubhuti wakhe ukuthi uzocela ukuthi ke ngosuku ayokhishwa ngalo azokhishelwa la kwagoge. Ikhona abazalwane ngilalele. Hayi kodwa ngiyakhuluma ngedwa ukuthi ngempela yini uNkulunkulu ingavuma yini ukuthi la sithi sihleli khona sibhekile sigadile khona ngoba sekuyithina esibhekile sasithi sibashiyile siya le ekhaya elincane eTonville. Bahamba ngokushiyana omunye wahamba ngo-2019 omunye wahamba ngo-2020. Kwabe sekuphoqa ukuthi sibuye isize la ekhaya elikhulu. Hayi ke ngempela ke amtshela ubhuti wakhe ukuthi kuzokwenzeka kanjena ke ahambe ke bazalwane. Uthengo aphinde afone sekusondele uMay athi bhuti ngicela ukuthi kuzokwenziwa ngizophothulwa ngoMay 25. Hayi bese mina ngifikela ukuthi ake ngingene emkhosini wa 3 days. Ngingene kuwona ngiyacela uNkulunkulu azibonakalise ukukhulu nokukhona bakhe. Ngempela bazalwane kwenzeka into ekangikade ngingayilindele ukuthi izokwenzeka. Uthengo lesibili kuzoba 25 ngomgqibelo. Ngisemsebenzini wafona yena ubaba uGogo ngisemsebenzini kwakuthe nje ngesikhathi sebreak. Wathi usisi usefonile usethe hayi lo baba kade menzela izinkamba usethe akusezukwenzeka la ekhaya ngoba ubeseshadile nekhakhe sekuzokwenzeka le kakhe eShowe.
umsindo engawubanga ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngempela kavumanga ukuthi lapha la sithi sikhonza khona uJesu ophilayo kuzogida izangoma, kuzohlatshwa amagazi embuzi, wazibonakalisa ukukhona bakhe. Ngambonga uNkulunkulu, ngambonga. Sithe noma sesihlangana naye ntambama ubaba uGoge washo wathi ungizwile efonini, ungizwile ngithandaza ngoba ngibange ngisayivala ngisho ifoni, kodwa ngavele nje ngayo lonke eminyango eklasini ngaguqa ngamadolo ngabonga. Ngicela nje ukuphinda futhi ngibonge obaba bebesekhaya ngoJuly la eUnderberg. Ngangakholwa abazalwane ukuthi ngibona bona ngempela ngamehlo, ngendlela engangakholwa ngayo ngoba ngijwayele ukubalalela. Kuthe nje sebehambile ebusuku banga umhla ka-20, mangivuka bengiba nenkinga ukuthi mangivuka mhlambe kade sengilele, mangivuka ngibeka phansi inyawo kube khona lokubuhlungu enyaweni zami kungahambeki kahle. Kodwa ngalelo langa babefike ngalo ekhaya ngazizwa nginomehluko omkhulu, ngazizwa ngiphila kakhulu. Ngambonga uNkulunkulu, ngambona ukuthi ngempela ubaba lokahleze kusho ukuthi yena uyimbongolo egitshelwe. Ngempela ubaba uyiyona imbongolo, ngoba kusho ukuthi lobulula engazizwa ngiyibona ingoba ngaxhawula ukuxola kwami kubona, ngabona kungiphilisa kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kubaba ngomsebenzi avuma ukuthwala. Ngiyabonga kakhulu nomama ukumeseka kwakhe, ngiyabonga kakhulu. Kutheke futhi ngehleli nje laphansi ngiyacabanga ukuthi ithende elalibekiwe ekhaya sasihleli njengoba sihleli la ekhaya sibhekele. Kuthe ngelinye ilanga futhi kuzona lezo nsuku kade behambile, ngafikelwa nje iphupho elafika kwangathi sikhona futhi ekhaya simile. Ngisabakhumbula abanye sasimi nabo, kodwa kwakungathi simile sibheke kanje, izulu nje libalele kusemini. Kungasuthi kuqhamuka ifu eliza kanje, kodwa leli ifu ngasuthi liyinkungu alikho phezulu. Mangilibuka leli ifu ngasuthi kodwa alimhlophe, linokuba grayish kancane. Ngilibuke leli ifu kube sengazuthi kuba nomndindizela nje kwezulu. Kuthe kusenjalo kwangazuthi ngifikela ukuthi angibheke phezulu esibhakabhakeni. Mangibheka phezulu kuba ngathi mina sizibona njengokuba simile lapha phansi lapha phezulu esibhakabhakeni, kodwa mina mangizibona ngizibona ngigqoke i-short e-brown iskotshi e-brown enokumhlophe iskotshi neskipa esimhlophe. Ngicabanga ukuthi uma usake sikhumbula le ngubo engiyishoyo, ekuziboneni kwami le ngubo bese ngivele ngisuke la esixukwini ngiqonde endlini. Mangifika endlini ngibheke ingubo engizoyiqoka, ngayifuna abazalwane, ngayifuna le ngubo engizoyiqoka. Angasuthi ngayithola kanzima le ngubo le, ngathola imanzi i-brown le ngubo, ngayiqoka ke bazalwane, ngase ngiyaphaphama. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu uyazikhombisa ngempela ubukhona bakhe, uyazikhombisa ngempela ubukhulu bakhe. Indlela engangiyiphila, indlela ebesiyiphila nje nasekhaya, ngiyabisa ukuthi aqhubeke uNkulunkulu asithinte sonke ekhaya, ikakhulukazi ubaba usalayo. Ngiyazi ukuthi mangathinteka yena mhlawumbe nabanye esisalwa nabo bangathinteka. uJesu Kristu inkosi.